Nibingelela bazalwane egameni leNkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela futhi ku-channel Isikhathi Sezwi, la sikhulisana silekelelana khona ngezwi likaNkulunkulu. Siphinde sithinte izinto ezenzeka empilweni yethu bese silekelelana sisizwa umoya ongcwele. Namhlanje ngicela ulungise inhliziyo yakho ngoba amaphupho akho bawa-hijack noma antshontshwe ukukuvimba ukuthi uqonde ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho. Kodwa lokhu kwenzeka kakhulu kulaba abanama-destinies abo antshontshiwe noma aswaphiwe. So if i-destiny yakho yayintshontshiwe noma intshontshiwe noma iswaphiwe, kuvamisile ukuthi neyamaphupho ibe kufana nokuthi ibe sokhalweni, because once wakhula spiritual noma once wakhula kwey'kamoya, uNkulunkulu uyayibiyela impilo yakho noma uyalibiyela amaphupho akho ukuthi sithi akungabi lula ukuthi singene sicaluze noma sicanase empilweni yakho noma ikanjani. So ungakhuli nje kwey'kamoya kuyingozi kakhulu empilweni yomzalwane noma empilweni yomuntu. Number 6 nokuyeyokugcina, ukungazilungiseleli
before ulale. So ungayilungiseleli noma ungayihleleli before ulale, kuyakwenza ukuthi amaphupho ozowaphupha uvuke ekuseni ungasawakhumbuli, noma uvuke ekuseni ungasakhumbuli ukuthi uke waphupha nokuphupha. Amen. Kungangisizakala kanjani ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhumbule amaphupho ami, noma ikuphi okumele ngikwenze mina ukuze ngizokwazi ukukhumbula amaphupho ami? Number 1, vuka bese uzinika isikhathi sokucabanga ngephupho. Mawuphaphama nje, mawuvuka, uvuka early ukuze uzoba naso isikhathi sokucabanga ukuthi okay, ngiqale ngaphupha ukuthi. Lokho kukodwa kuyayisiza ingqondo ukuthi ikhumbule, ibuyise. Mawuyinika leso sikhathi uzobona lizode libuya kancane ukuthi bekunemoto ebovu, bekunomfula nesitshe emfuleni, and then usuyabona ukuthi bekade sidlula ngemoto ebovu, and then sawela umfula ngemoto ebovu, and then usuyakwazi ukuthi ubhala phansi. So ukuvuka early, maybe 10 minutes early or 15 minutes early, ukuzoba naleso sikhathi sokubuyekeza noma sokucabanga ngephupho lakho. Number 2, bhala phansi or rekhode iphupho lakho. Bazalwane, kubalulekile ukuthi uma ulala hlampe ube nayo i-notepad noma i-journal eduze kombhede wakho, noma eduze kwala ulala khona, nepeni or noma yini nje, noma i-exercise ongakwazi ukuthi uvuke ekuseni ubhale. Njengoba ngenza isibonelo nje ngemoto ebovu, ukuthi uthole ukuthi njengoba uvuka ucabanga usuyakhumbula imoto ebovu, ubhala phansi imoto ebovu, ubhale phansi umfula, ubhale phansi isitsha, ubhale phansi uthi noma abantu ebebecwile emanzini, ubhale phansi. And then mangabe usulicabanga kahle, usulihlaziya kahle, lobe selibuya kahle iphupho, sekuyisitori esiphelele, and then bese ubhala sokuyinto ephelele. So kubalulekile ukuba nento yokubhala njalo molelo, ngoba uthole ukuthi kwesinye isikhathi uzophupha kusephakathi nobusuku ebese uyavuka e-bathroom, kanti ungakubhala lokhu ukusheshisa uphinde uqhubeke ubuye ulale, because bazalwane, amaphupho abalulekile empilweni yethu kakhulu. So kubalulekile ukuthi ube nento yokubhala ukhulu ubudlelwane bakho noNkulunkulu. Even your spirit life iyakhula, even amaphupho akho ayavikeleka, nawe nje empilweni yakho uyavikeleka. Not ukuthi ngeke usahlaseleka, uzohlaseleka, but ukuhlaseleka kwakho ukuNkulunkulu ngekufane nokuhlaseleka kwakho ningenayo i-relationship noNkulunkulu. So kubalulekile ukuthi uyinike isikhathi noNkulunkulu. Number 5, ungavuki ngokuphuthuma. Lala ucele uNkulunkulu akusize ukhumbule konke okuphuphile. Yebo, njengoba bengishilo ukuthi ukuvuka nje uthi gubhu kuyakwenza ukhohle amaphupho akho. So uma ngabe uvuka, ake ngenze isibonelo, mhlawumbe uvuka ngo-6 ekuseni, awukuvuke ngo-20 to 6 noma ngo-4 to 6. Ukube nesikhathi ulele embhedeni, uthule, ucabanga ngamaphupho akho, noma ubuyisa ingqondo yakho ukuthi okay, ngibona ukuthi
ngabona ukuthi bengise-airport and then i-flight yangishiya. Mase ingishiyile and then ngagibela enye imoto elandelayo ngayifica phambili i-flight. Kwenzakaleni ukubuyisa ingqondo ukuze iphupho lakho lizophila kuwe, uzolikhumbula bese uyakwazi ukulibhala kahle. Ungavuki nje uthi gubhu usuphuthuma umnako wosuku, usulungisa amanzi, wenza isikhaftini, ayina, ucabanga ukuthi uzoqokana, ucabanga ukuthi into yakho ethile ubuyibekephi, and then iphupho lizobaleka ngaleso sikhathi. Number 6, zilungiselele uma uzolala. Suse konke okungaba umsindo. Ngiyakhumbula abazalwane ngishilo ngathi nokungayilungiseleli kuyakwenza ukuthi iphupho lakho ulikhohle. So ukuyilungiselela kubaluleke kakhulu. Ususe wonke umsindo ukuze uzolala. Asisafani nabantwana abancane thina bavele bagibele embedeni ziye. So kufanele siyilungiselele because sikhulile and siyayi-understand izinto zemoya nezinto zomoya ukuthi impilo zethu ziyalahleka ngokuphazima nje ngokuphazima kweso ziningi izinto esithe ngayitshala empilweni yakho. So before ulale ucishe ifoni, ucishe imsindo yonke ebese uyathula. Mhlambe let's say ufunda nevesi, angithi usuthandazini and then usuzolala. Funda nje noma ivesi elilodwa ucabange ngalo uthi uNkulunkulu ngiyacela ngeke ngenze isibonelo, ufunde nje uJehova ngumalusi wami, angeke kweswele, angilalise emadleni alahlaza, and then bese uyasho uNkulunkulu wena ngumalusi wami, ngaluse noma sengilele, ngisize noma umzimba wami usulele ungasakwazi ukuyilwela, ngilwele even emaphusheni ami. And then emva kwalokho bese uyaba nalowo mzuzu wokuthula, ulungisa ingqondo, uyayiprepare because into ebalekile ukuthi kuyenzeka ukuthi uzosuka uzophupha. Ngizokwenza isibonelo nje, mangizolala ngisuke ngazi vele ukuthi mina ngizophupha because ngumuntu ophuphayo, ngisuke ngazi ukuthi uNkulunkulu nezinto azongivezela zona. So ekilungiseleleni kwami ukulala ngicisha yonke into and I get excited sometimes ukuthi oh wow, uNkulunkulu uzo-downloada a new vision noma a new something engizokwazi ukuqhubeka nawo nempilo. So ngisuke ngi-excited ukuthi uNkulunkulu ngiredi ukuzwa, ngivula indlebe kamoya, ungivula amehlo kamoya while ngilele ephusheni lami, ungilekelele nokwazi ukulwa lezi zinto ezizolo lokhulu lizobe lizotshala ephusheni lami, yabo. And then emva kwalokho ngiyathula ngilale. Ukuyilungiselela kanjalo-ke kuyasiza ukuthi uvuke ekuseni uwakhumbula amaphupho akho. Okugcina, ngena enkonzweni yokuzila ukudla ukhuleke. Kubaluleke kakhulu-ke bazalwane, if wena amaphupho akho lokhu wakhohlwa nje, ubasazame zonke lezi itepe engishilo ngenhla kodwa still amaphupho akho uyawakhohlwa, noma ungakayizami kodwa amaphupho akho uyakhohlwa, noma uthola ukuthi umuntu othi wena nje awuphuphi isidalo, awazi nje ungaphupha nhlobo. Lokho-ke kuyingozi kakhulu because akukho la eBhayibhelini esithola khona ukuthi abanye bayophupha abanye bengezukuphupha, because uthi uNkulunkulu mangabe usulele ngiyafika ngizokhuluma nawe, isho lapha encwadini kaJobe ukuthi mangabe sokuthule yonke imisindo uyafika. Akasho ukuthi ufika kwabathile, which means ufika kithi sonke. So mangabe wena usuzothi awuphuphi nje at all, kuyingozi kakhulu, ngenze ukuthi ziningi izinto ezonakalayo kuwe wena ungekho aware. So kubalulekile ukuthi ungene enkonzweni ye-fasting, ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu ngimbulele ukuthi yini yenza ukuthi ngingaphuphi noma konakalapho ukuze amaphupho ami ezolahleka. So lokho nje kukhiye mawukuthi awuphuphi inhlobo, but mangabe uphupha ukuthi khona la wakhohlwayo, nakhona kubalulekile ukuthi ungene enkonzweni yokuzila ukhuleke, ucela uNkulunkulu ukuthi akavuselele amaphupho akho, kube amaphupho azokulekelela noma azokusiza, because ziningi izinto ezilahlekayo while thina siyitshela ukuthi asiphuphi noma uyitshela ukuthi ukhohliwe amaphupho akho. So ukunikhuthaza nje bazalwane ukuthi nje ungazisoli uma uwakhohlwa, kodwa qala namhlanje uwabhale phansi, qala namhlanje ukuwanaka amaphupho akho, qala namhlanje ukuwakhulekela amaphupho akho. So ungayisoli, ungafeel bad futhi ukuthi wena amaphupho uyawakhohlwa, kodwa take action ukuthi uyaqala manje uyawanaka, uyaqala manje uyakhuleka, uyaqala manje uyawabhala phansi. Amen. Kodwa futhi sengigcina bazalwane, okubalulekile nje kakhulu kunakho konke ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma ngamaphupho. Noma ngabe wena